Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Usiphile usuku lwanamhlanje. Ngiyakholwa ukuthi sonke silandele kahle, sakhumbula kahle izolo lokho okufanele sikwenze. Siyamdumisa ngendlela emangalisayo uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu bangcwele abantu enibalethayo. Ngiyambonga uNkulunkulu akubusise, qhubekani nibalethe. Ngiyabonga kakhulu kunomvuzo omkhulu ekhaya ezulwini. Kodwa kubakhulekele ukuthi bangaphumi. Uhlala uba-check-a, uba-motivate-a, ubanyakazisa abantu bakho bazi ukuthi nawe ukhona ubagadile. Ngoba bakhombisa ukukuhlonipha, bakulalela, bangena. Uma usuhlehlela emuva ungasasondeli kubona, abasezukuzwa leyo nhlonipho abebekunikeze yona. Ngifake-ke i-voice note ekhuluma ngabantu abahlala eGreytown. Abantu abahlala eGreytown. Ngisho eGreytown kuphela. Ngisho eGreytown ngempela. Uma umuntu ehlala kuthiwa ungaphandle kweGreytown, oselokishini lakhona noma oseSolomoni, yabona ngisho labo bantu nje. Mase siphuma sithi eNtembisweni, eMatimatolo, eShane, eMbuba, hayi sesiphumile eGreytown lapho. Yebo, ngiyazi ukuthi dolobhaleni iGreytown. Kodwa ngicela abantu abahlala eGreytown ngempela. Greytown nje kuphela. Aye emaphethelweni iGreytown nje kuphela. Ngingabonga kakhulu. Ngishilo ukuthi umuntu enze njani. Kodwa abalaleli abantu basekhaya lezi babuye bamangalisa. Ngize ngenze i-example ngathi umuntu abhale athi uJesu Kristu inkosi, ngihlala eGreytown. Khona bangilethela ama-voice note. Hawu kodwa bakithi. Yazi liyosiphutha kanje izulu. Ngokuhluleka ukwenza into simple, very simple. Ngicela umuntu abhale, angathumeli i-voice note, athi ngihlala eGreytown. Kuyasinda lokho bafowethu. Umuntu usengazenza i-voice note nje impela. Kucelwe kahle. Asisukumjabulisa uSathane. Asisukumjabulisa uSathane. Uma ufunda iBhayibheli lithi isono sasikhona kodwa singenamandla. Kodwa mase kushaywe umthetho wathi uNkulunkulu ningadli kulomuthi, isono sathola amandla. Mufunda abaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 56 kuthiwa amandla esono ngumthetho. So manje ngicele kahle, bengaqondile ukushaya umthetho, kodwa ngiyacela sikwenze ngoba ngake ngachaza ngathi kumnandi kabi ukufunda kunokwenza i-VN. Ama-VN okokuqala agcwalisa amafoni enu, isheshe igcwala ifoni umuntu okhonza ukwenza i-voice note. Kodwa uma ubhala kulula, ngisho nami sengi-check-a ukuthi kambe sigcine sitheni nobani, ngivele ngigijimisa amehlo nje sekuphelile. Ngingalokhu ngifuna i-VN, wakhuluma kwi-VN yiphi kulawo lo ngilalela kungimosela isikhathi. Uqolo. So ngiyacela-ke bazalwane, ake sifunde ukubhala. Kufana nomuntu obhukhayo. Bhukhela ukubhabhatiswa noma ubhukhela ukuvuma izono, bhala ungenzi i-voice note. Ababhukhela ukubhabhadisa banomgomo wokuthi qale usho usuku lokuvuma kwakhe izono, usuku, inyanga nonyaka nesikhathi, bese uyasho ukuthi ucela ukuvuma, ucela ukubhabhadiswa. Uma ucela ukubhabhadiswa ungazibhalanga lezi zinto, kusho ukuthi ngamagama ucela ukubhabhadiswa wena. Uzovela nje ukuthi hayi wena awulaleli izinto esizicela ekhaya lethu. Ngiyacela-ke sibambisane. Njengamanje ngicela abaseGreytown kuphela babhale athi umuntu uJesu Kristu inkosi, ngihlala eGreytown. Hawu. Azithi ama-words awu-3. uJesu 1, Kristu 2, uyinkosi 3, ngihlala 4, eGreytown 5. Hawu. Amagama awu-5. Awumusa kaNkulunkulu, bengayinakile-ke lento.
kodwa umuntu avele enze i-voice note, hawu kodwa bakithi yazi songena esihogweni singathandi ngenxa yokunganaki nje. Hhayi-ke asidlule lapho, nginithanda ninjalo yazi ukuthi nginithanda ninjalo. Hhayi-ke asidlule, sikhuluma-ke la ngomphiko uKristu, sikhuluma-ke la ngobunye kuJesu Kristu inkosi yethu. Uyabufuna ubunye ukuze izwe lazi ukuthi uthunyiwe. Masingemunye thina abantu abazokwazi ukuthi inkosi yethu uJesu ithunyiwe. Siqala-ke ngomkhuleko wakhe ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabakholwayo esiwuthola lapha kukaJohn chapter 14 chapter 17. John chapter 17 verse 20 no verse 21 kufundeka-ke kanje: angiceleli laba bodwa kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Sizoqhubeka-ke siye encwadini kaPetru, sizoyeqa le namhlanje namaThesalonika nabaseKorinte, sizodlula siye laphaya kuPetru ukuze sibe nesikhathi esiningana. Seku6 minutes already. 1 Peter chapter 5 siqala kuverse 1. Ngakho ngiyawancenga amalunga phakathi kwenu, mina engiyilunga kanye nawo, nofakazi wezinhlupheko zikaKristu nomhlanganyeli wenkazimulo ezokwambulwa. Bafowethu, singabahlanganyeli bezinhlupheko. Akuzokuba mnandi. It's not going to be a walk on the park noma in the park. Cha, bafowethu, sizosebenza. Uma ufunda izenzo, ngithi uzenzo 22 verse 14 noma uzenzo 14 verse 22, kodwa kulokho sengiphambanisa nje angisazi. Ningixolele, maningi amavesi agcwele kuleli khanda eligugile. Ikhanda lami beligugile kade angibadla ukhisimusi. Kuthiwa abafundi baqinisa, obapostoli baqinisa abafundi bebatshela ukuthi bazongena ezulwini ngezinhlupheko. Bafowethu, songena ngenhlupheko. uJesu ungene ngenhlupheko. Sihambe ezinyathelweni zakhe. Okwethu kuba strong, ngoba ngeke zisuswe, zizosiqinisa ukuba sikhuthalele ukuthi ubizo lwethu nokukhethwa kwethu kuqiniseke. Ngakho-ke uthi-ke, ngakho ngiyawancenga amalunga phakathi kwenu, mina engiyilunga kanye nawo, nofakazi wezinhlupheko zikaKristu nomhlanganyeli wenkazimulo ezokwambulwa, ngithi yalusana umhlambi kaNkulunkulu ophakathi kwenu, kungabi ngokucindezelwa kodwa ngokwentando kaNkulunkulu. Uxolo, umkhuhlane bakithi awukakapheli. Kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo. Kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwa wona, kodwa nibe yizibonelo zomhlambi. Verse number 4, kuyakuthi nxa isebonakaliswa umalusi omkhulu, niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongabuniyo. Kunomqhele wenkazimulo esiyowuthola. Angikhulumi ngomqhele wokulunga-ke this time. Khona umqhele wokulunga bese bakhona umqhele wenkazimulo. Sizozuza umqhele wenkazimulo uma sekufike umalusi omkhulu ebheka ukuthi sizeluse kanjani izimvu zakhe, ngoba yena ungumalusi omuhle. Uyakudela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Uyazilalisa emadlelweni ahlaza, azise ngasemanzini okuphumula. Umalusi omkhulu loyo. Imvu noma ihamba esigodini sethunzi lokufa, ayikwesaba ukuba, ngoba umalusi unayo, uhamba nayo. Ithimi yethu le ebesikhona ngayo enkonzweni zikaJulayi, ukuthi Nkosi ungasisusi lama ungahambi nathi. Mususitshela ukuthi asihambe nengelosi. Thina sifuna wena osithembisile ukuthi uzohamba nathi.
Manje ingelosi kasazi ukuthi iqhamukaphi. Yebo, sicasulile, abantu bakhumula izambatho zabo, abantu bakhumula izivatho zabo. Naleli gama libaleka, hhayi izivatho. Bakhumula ini? Lilahlekile-ke kulungile. Abantu bazikhumula lezo zinto. Sidinga ukukhumula nathi ngoba sinengubo emhlophe siyinikiwe okufanele siyembathe. Verse 4-ke kuyakuthi nxa isebonakalisa umalusi omkhulu nakuzuza umqhele wenkazimulo engabuniyo. Verse 5, ngokunjalo nina basha thobelani amalunga. Abantu abasha ebandleni abafunda ukuthoba. Umqondo wabantu abasha ukuthi basibone sigugile singasekho capable wrong. Lithi izwi lenkosi abantu abasha mabathobe, bathobele amalunga. Akushiwo ukuthi abathobele ababhishobhi, akushiwo ukuthi abathobele o-arch, akushiwo ukuthi abathobele abapostoli nabaprofethi. Cha, ngoba lezi ikhundla zihlanganiswa zonke kumalunga. Mabathobele ini? Amalunga, ngoba zonke lezi ikhundla zihlanganiswa kumalunga. Uthini uPetro ku-verse 1? Ngakho ngiyawancenga amalunga phakathi kwenu, mina engiyilunga kanye nawo, kusho umpostoli. So-ke abasha-ke mabawathobela amalunga. Thobela abantu abadala ebandleni, umuntu omusha. Thobela nje abadala ebandleni, umuntu omusha. Funda ukuthoba. Abasha mabathobela amalunga. Kepha nonke yembathani ukuthobeka, nithobelane ngokuba uNkulunkulu umelana nabazidlayo, kepha abathobekileyo baphumuze. So intobeko iyona efunakalayo. Whilst abantu abasha bethobela amalunga, nabadala bazobathobela abantu abasha. Izwi likaNkulunkulu phela libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili, ngoba vele nalo lisikanhlangothi zombili kodwa libukhali kunayo leyo nkembe. So uma kuthiwa okhanuko wesifazane usephingile naye, izwi lenkosi liyinkembe esikanhlangothi zombili, malisho njalo selishilo nokuthi owesifazane okhanuko wesilisa usephingile naye. Ungacabanga ukuthi kukhona nabesilisa bodwa ngoba nakho bona benemizwa, besifazane abanayo. Cha, owesilisa okhanuko wesifazane usephingile naye, liyinkembe esikanhlangothi zombili. Nowesifazane obuke owesilisa wathi crush, usephingile naye, uzolahlwa esihogweni. Isono leso, isono leso, uzolahlwa esihogweni. Ngakho-ke bangcwele, bazalwane, siyancenga sikuKristu, asihambeni ngobungcwele, ngoba ngaphandle kobungcwele ngeke simbone uNkulunkulu. Yazi ukuthi into eshiwo kwabesifazane ishiwo kuthina, eshiwo kithi besilisa ishiwo nakwabesifazane. Usho njalo uPetro, usize izindlalifa zombuso wezulu ngokufanayo nangokulinganayo. 1 Peter chapter 3 verse 7. Kanjalo madoda, hlalani nabo ngokokwazi njengalokho owesifazane eyisitshe esibuthakathaka. Nibanike udumo lokhu bayizindlalifa zombuso wokuphila kanye nani, ukuze imikhuleko yenu ingathiwa. So abantu besifazane, they are so powerful that uma ungazwananga naye umkhuleko wakho uyathiwa. Hayi uyathiwa umkhuleko wakho baba. Ungahamba uxabene nomama uyoma phambi kwabantu, umela ize, umsebenzi wakho uzosha ngosuku lokugcina. Buyisana naye ngaphambi kokuba uyoma phambi kwabantu. Uma ubona ukuthi konakele kakhulu, anibuyisene, cela omunye, cela i-elder, cela omunye umzalwane akuphathele izwi, uhlale phansi nawe ushunyayezwe, ngoba uzibangela ulaka likaNkulunkulu. Asimi phambi kwabantu nezono, asimi phambi kwabantu namagqubu, asimi phambi kwabantu kukhona esingakhulumisani nabo.
Asimi phambi kwabantu sinenzondo nomona nerevenge nokuhleba nokuphinga nobufebe nokungcola namanyala nolimo olubi. Hayi, asimi phambi kwabantu. Ungama uma ubungekho aware ukuthi mhlawumbe unolimo olubi, kodwa uma usutsheliwe lungisa ngaso leso sikhathi. Ungabe usalinda ngoba uzuba nawo amandla okuma phambi kwabantu nolimo olubi. Hayi, awukwazi lokho. Qamba amanga uyoma phambi kwabantu enganuyihla usathane. Uma kanjani umuntu ongavumeli izono amele abantu abavuma izono? Kulokhu ubuzile lo mbuzo. Yenzeka kanjani leyo nto? Yenzeka kanjani? Kanjani nje, yazi angi-understand mina. Umuntu ongavumeli izono ayoma ashumayeze abavuma izono. Hayi, elinye ivangeli leli mina ngilazi. La entabeni-ke uma ngisaphila ngeke kwenzeke. Uma kwenzeka, I will take action there and then. Ngeke ngisichithe isikhathi. Ngeke ngisichithe isikhathi. Cha, phela imina engi-accountable kuleli bandla. Imina athi uNkulunkulu angilisungule ngilakhe, hayi wena. Wawungekho futhi wena ekhuluma nami. So awukwazi-ke ukuzomela abantu ungazivumeli izono zakho. Awukwazi ukumela abantu ungangenile emanzini wabhabhadiswa. Njengoba izwi lisho lithi okholwayo abhabhadiswe uzosindiswa. Umela kanjani abantu ababhabhadisiwe ungabhabhadisiwe wena? Kuyafana nokuthi awubhabhadisiwe ngoba awusekho la wabhabhadiswa khona, wahambelana wabonani olubi. Okungukuthi nombhabhadiso wakho mubi. Usukeleni khona? Usukeleni khona? Uma kungekho kubi, usukeleni? Linjalo-ke iqiniso ukuthi libuhlungu, liyahlaba. Siyathanda ukuzenza ongcwele phambi kwabantu, kodwa kuNkulunkulu siyafana, siyalingana. Ngoba buhlungu esekuphontsha esihogweni. Uthanda usaba abantu ukuthi uma kuthiwa shumayela uxolise, usaba abantu, ufuna ukuvuma nje. Hayi, ngoba sengikhombile. Ukukhombe unaware noma ukuhloniphile. Kodwa lokho bathi ngesilungu the onus is on you, ngoba uwena owaziyo ukuthi yini oyenzile yini ongayenzile. Ibandla likaNkulunkulu asihloniphe. Ibandla likaNkulunkulu lingumzimba kaKristu. Abantu besifazane ebandleni siyabahlonipha. Hamba uyothola inkonzo yami yangoDisemba ngonyaka odlule, uzwe la ngichaza khona ukuthi abesifazane bayama ebandleni. Singaliphenduli iBhayibheli, singaliguquli bafowethu. Uthi-ke u1 Peter chapter 3, kanjalo madoda hlalani nabo ngokokwazi njengalokho wesifazane eyisitshe esibuthakathaka, nibane kudumo lokhu beyizindlalifa zombuso wokuphila kanye nani, ukuze imikhuleko yenu ingathiwa. Ngoba uyathiwa umkhuleko wendoda exabene nomkayo. Awuyathiwa lo mkhuleko. Ingakho uPaul ekhuluma kahle laphaya ngidonsa u1 Timothy chapter 2 verse 8. Uthi ngalokho ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamise izandla ezingcwele, engenalo ulaka nokuphikisana. Amadoda akhuleke ephakamise izandla ezingcwele. Zinjani izandla zakho? Kade ubhansa bani? Kade uthinta bani? Usuzophakamisa izandla manje la ebandleni wena? Kade wenzani ngalezi zandla zakho? Usuzoziphakamisa la zingcolile? Hayi, kahleni bafowethu, kahleni nje. Engathi liyaxoveka ivangeli. Ngalokho ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamise izandla ezingcwele. Ngibuza ukuthi zinjani izandla zakho? Lezi zandla okhulekela ngazo abantu zinjani? Zinjani izandla zakho? Asinandaba thina nento oyikhuluma emlonyeni ositshela yona. Zinjani izandla zakho? Awunalo ulaka? Awunalo ukuphikisana? Akufanele uphikisane.
uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Izandla zakho mazibe ngcwele. Ufunda u-1 Corinthians chapter 7 verse 1. Maqondana nalokho enaloba ngakho kuhle umuntu ukuba angamthinti owesifazane. Angazi umyezwa yini. Angamthi. Khona labadoda athanda ukukhuluma beka izandla emahlombe kwabesifazane. Kuthiwa angamthinti. Uthatha umusho lesingisi lithi let no man touch a woman. Touch ukuthinta. Akukhulunywa ngokuthinta lokho ukuthi wamthinta owesifazane makushiwo ukuthi bahlangana ngokobulili. Cha. Usho ukumthinta ngezandla, don't touch a woman. Ungamthinti. Soyifunda nje i-chapter yonke uzwe kahle. Kodwa nje ungamthinti owesifazane. Akathintwa. Let alone sumhaga. Uhage umuntu wesifazane oyindoda. Umhage. Angithi phela senafaka lama perfume la. Mina ngizolikhuluma iqiniso. Lama perfume athi angayihogela owesifazane evuka enkano kime ngeenyawo. Nabo basifakela same perfume. Gijima ezohaga umfundisi. Ufuna ukukushaya nale perfume ayithengile awatshele ukuthi yabo mawashale indoda ayidabule kuwe. Kodwa nolingana kuze kube njani ebandleni. Ingakho singafuni indaba yehage entabeni. Asifundi indaba yehage. Indaba yehage ayisebenzi ngoba iyona ethungela umlilo. Uhlanganisa kanjani uparafini namanzi ngoba kuhlangana? Uhlanganisa kanjani ikati nenja ngoba kuzwana? Uhlanganisa kanjani ikati negundane? Hayi bazalwana ke sibe sebandleni elihle elingcwele. Amadoda onke ezindaweni zonke akhuleke ephakamisa izandla ezingcwele engenalo ulaka nokuphikisana. Sikhuluma la ngobunye kuKristu. Kuthiwa abesifazane sibanike udumo ngoba sizindlalifa kanye nabo. Ngale kwalokhu umkhuleko wakho uzothiwa. Ake ubheke ukuthi uthiye kanje umkhuleko wakho. Usamphethe kahle umama ekhaya? Uyamnika izidingo zakhe njengendoda? Uyagqoka ngendlela efanele? Uyamthengela ukudla? Noma uqhamusa udimanda ukudla nje udimela ukudla uyikhiphe? Wewazalwana, sisazongena ukwahluleleni okunzima. Madoda. Mina ngikhuluma ngathi uqobo lwethu amadoda. Siyambonga uNkulunkulu wethu osinika ivangeli eliwungqo. Ivangeli eliyinkemba isikanhlangothi zombili insimbi edlezinye. Hayi iqiniso sizolibeka nje. Sizolibeka ngoba ngifuna nezulwini. Mawungafuni ukuya ezulwini uzophuma egrouphini ikhaya lezwi. Mawungafuni ukuya ezulwini uzophuma uzongiyeka ungi-unsubscribe lapha ku YouTube. Kodwa batsheleni basubscribe abazalwane. Abangasafuni futhi akekho ophoqiwe ngoba sonke sisazoma phambi kwesihlalo sobukhosi sikaKristu. Kuvivinywa imisebenzi yethu. Bese abaphase lapho bazohlulela izwe nezingilosi. Ake ngiguqe. Sizoze ngigeqa amagulu engathi ngiyemuka. Cha ngisekhona. uNkulunkulu engangilandile kusasa yimi nawe endaweni efanayo. Masiguqe esikhuleke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga inkonzo yakho, siyabonga izwi elivela kuwe, siyabonga akekho ofana nawe, akekho njengawe. Busisa-ke lona loyo olalele manje alizwa lenze izwi lakho. Busisa labo Nkosi abezwayo baletha abantu ekhaya lezwi. Ngiyacela Nkosi babonakale behlukile kwabanye abantu kanti bahlukiswe into encane ukuletha abantu ekhaya lezwi. Siyakhuleka-ke Nkosi ukuthi bangaphuma sebengenile. Ngcono bangangeni okungafanele bangene kunokuthi bangene baphume. Siyabonga-ke Nkosi udumo lonke lungolwakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Bakwenze bantu yavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga.